Ingane iphuthunyiswe esibhedlela ngemuva kokudla ama-snackage anamaphilisi eNewcastle. Kuxwayiswa umphakathi ngama-snacks abizwa ukuthi ama-snackage ngemuva kokuba ingane idle wona lama-snacks enamaphilisi ngokunganaki, okuholela ekutheni iphuthunyiswe esibhedlela eNewcastle. Lesi sigameko esishaqisayo kubikwa ukuthi senzeke osizweni ngaseQhubemfundo ntambama namuhla cishe ngehora lesine ntambama. Kuthiwa-ke umfundi uqale waphathwa isisu masisha ngemva kokudla-ke lama-snacks, kwaba khona-ke ukungaphatheki kahle okuholela ekutheni-ke aphuthunyiswe esibhedlela. Abantu bakhuthazwa ukuthi babheke kahle okudliwa izingane, ikakhulukazi ama-snacks angaziwa noma aqukethe izinto ezingase zibe yingozi. Amaphilisi atholakale kuma-snacks azohlolwa ngokucophelela ukuze kuqinisekiswe ukuthi afakwe ngenhloso yokuthikameza impilo yezingane noma cha. Ochwepheshe bezempilo kulindeleke ukuba bahlole lamaphilisi elebhu ukuze abathole kabanzi ukuthi ngawani. Isimo sengane asikacaci ngokuphelele, kodwa izindaba ze-Lead ziqinisekisile ukuthi ingane isasesibhedlela eNewcastle futhi ithola ukunakekelwa okwanele. Umphakathi uyacelwa ukuba uhlale uqaphile futhi ungadli noma yini okungaqinisekisiwe, ikakhulukazi izingane ezincane. Isambane News sibuye nazo sishisa.